Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Nakuba kabaningi ke bebonakala sengazi ukuthi ungangezwe lakhe kuyishaya indive yabantu bokufika kodwa ke ilewo nalowo wasike ulwimi lwesintu sakithi uzoyizwa inkulumo ekhulunywe ungangezwe lakhe ibilindelo ke ngamehlo kabomvu lenkulumo yasesandlwana okuyilapho ungangezwe lakhe bekade kwethule ekhuluma ke khona ke nesizwe isizwe sonke siyothola kumyalelo ungangezwe lakhe ubinde waphawula ke nodaba olwenzakala kwesinye ke sezikole esibizwa ngeEdington eseThekwini ungangezwe lakhe utheke bakithi labantu bokufika sebesiphuza inyongo uthi kasiza ukubashaya kodwa nje ke sizoxoxa nabo sibatshela ukuthi ke mabasuke lapha leso kuyisintu esiqondile futhi esithi sizoxoxa nabo ngolimi lwakithi ke kubuzakala ukuthi ke nimbulaleleni ubani ngenduku kuthiwe cha asimbulalanga kodwa ndisithe ukuxoxa naye lokho kusuke kusho ukuthi ke simshayile ngakho ke ongangezwe lakho ukhulumile wathi ke laba bantu mabanikezwe umthetho uthi mababuyele ke kula kubo mabashawe uma kuyikuthi ke mhlambe kukhona ke lowo nalowo ongahambisani ke nomyalelo ke wasendlunkulu uthi ke labantu ufuna kuxoxwe nabakhunjuzi uze wafaka igama elakhulunywa ngumdlokombane eminyakeni ke edlule elithi akekho umuntu ongenali kubo nembala akekho umuntu ongenali kubo umdlokombane kwalikhuluma leli gama mhla esophongolo ngonyaka 2015 naye ke lapha libeka khona ngembabe lokuthi ke njengoba silapha nje ke sonke sinamakithi akekho umuntu ongenalo ke ikubo usho njalo ke lokamdlokombane ke namhlanje naye uphihambeke emazwini kababa wakhe athi ke akekho umuntu ongenalo ke ikubo laba bantu ke bangaphandle funa ke sixoxe nabo sibatshele ukuthi ke mabasuke la ubeke sevala ngelokuthi ke akayiphaki impi kodwa kuyofanele ke xoxwe nabo basuswe lapho ke bekhona khona pho yini yenza ukuthi ke abantu abaningi bekhaleleke imidloko lokamdlokombane ukuthi akayanga lapho befuna ukuthi ke aye khona noma bona bebefuna ukuthi ke akhulumele amagama abawafunayo isintu ke bakithi esijiyile kakhulu futhi uma ngabe kusasi uyazi ukuthi ke into eqondene ke nodlame igama ulikhiphi ngembaba kodwa uyawukhipha igama ozokwazi ukuthi ababhekene ke nolimi lwesintu bazoyi-understand nansi inkulumo sikwazi ukuthi sihlanganise siwuZulu sihlangane amakhanda washo umdlokombane wathi hlangana mhlathoza nayo Zulu mnyama kakusiqali lo abantu bofika kulelizwe umdlokombane yayikhona lenkinga sedlula kuyo isikhona ke futhi manje ngesikhathi sami Zulu mnyama ngisho ukuthi kase kucwayi lokhu udala umthetho ngisacela ukuthi ke nithembise nje into eyodwa Zulu mnyama bengabanga umsindo onke amagubu omhlaba udala lo msindo lelizwe lendawo akho umuntu othinta lelizwe uKwaZulu la sisemkhankasweni ukuthi sisuse lo Natal ngoba uthanda usidalela inkinga vele kwaZulu ngoba lo Natal angikwazi ukuthi ungiwani yiwo lo Natal lo Zulu mnyama usidalela uTalatiya uKwaZulu njengegama lami nje ngizomisa uZulu mina ngizomisa uZulu angiveli ukuzomisa uNatal ngaprofitwa ngingakazalwa ngisho ukuzalwa ukuthi ngiyosiphatha mina lesi sizwe ngalesi sikhathi Zulu mnyama ngesikhathi sami ngiyanithembisa akukho mpi esizoyiphaka sokhuluma nje nabo ukuthi sukani la akekho umuntu ongenali kubo bakwethu iganda
kodwa Zulu omnyama sikhumbule futhi ukuthi siphakathi komkhosi wokweshwama nisafakwe ingubo emlonyeni angikwazi ukuqeketha kakhulu inhlambelo isemanzi liyakhumbula ibutho mhla ngelikhipha ondini ngomsombuluko ukuthi inhlambelo isamile Zulu omnyama niyakhumbula yothi ke mase kusho inhlambelo bese sihlala phansi ke sikhuluma indaba zakwaZulu nezwe lethu ngintandane mina wahamba umhloko mbani noma mongizalayo wahamba kodwa ayikho intandane kwaZulu ayikho umntanakho umntanami ngiyangezwa akekho umuntu la ongenalo iphakelo lakhe ngiyangezwa ake ngene lapha ke Zulu omnyama ukuze siqondisane nje lo mcimbi lo esibuwo namhlanje akusiwona umcimbi kahulumeni wayengekho uhulumeni uJinini ePhakaleni wayengekho uhulumeni kwakhona uZulu la manje uhulumeni engagaxeli ukuthi ngoba nakhe ephethe imali thina singenamali ngisenembuzo njalo ukuthi isizwe esicebe kangaka kungani hlupheka kangaka nenkosi yaso khona ungahambi kahle okunuka amakhala siza kulandela size sikuthole mina besilo uNkulunkulu ngizanimela unginikeze mina lesi sikhathi uNkulunkulu angisize nedlozi nomsamo kaZulu ngoba yimina ophethe umsamo wenu ngikhuluma nje izibani zenu ziyasha kumanje zimile Zulu omnyama ndlela zimhlophe angizukwanda kakhulu ngoba nedlozi liyoze lingishaye ngenhlonipho lokhu okwenzakala eDingthini ayiyalimala lapho kodadewethu yiba oqomile namakwelekwele kothi wanphela abashana sekhona bashana bethu manje kumele sihlale phansi Zulu omnyama ngesichitha ingqubunga ukuthi sikuthini lokhu ngoba noma ngabe umshana wami uzalwa ikwelekwele alihambe ikwelekele sala umshana makumele kube njalo kodwa futhi Zulu omnyama siyadinga ukuthi sakhe ubuhlobo nezinye izizwe susu singalwi Beniyokonywa nje buthuluka amageba ke niqonywa amavenda namalokhu khona la ekhaya bakhona aha naseZimbabwe kwenkamzilikazi bayamaZulu ngingakhohlwa singawulimazi umlando ososhangana eSwazini ngani namlando umfazi eSwazini namlobola nonke yini manje asiyibambe kanjalo Zulu omnyama ngibambisene kahle noPrima wesifunda ngibambisene kahle noNdunankulu wami kaZulu ngibambisene kahle futhi nomongameli wezwe ngiyayivula iminyango Zulu omnyama ukuthi emashobeni izikhalo zenu ihlombe lenu Zulu omnyama ngiyangizwa lisemashobeni wozana emashobeni umzi wasemashobeni
sivuse umuzi welembe eleqamanya amalembe ngokukhalipha unodumo ehlezi kamizi ushaka shayeki isilo sasemashobeni sivusile lowo muzi ngoba sivuse okudala la sodingida khona indaba zakwaZulu. Ngakho Zulu omnyama ngalomzuzu ngicela ukuba nginibonge nibe nami kwaze kwaba sekugcineni butho likaZulu besifaka besikhiphe inkantolo namanje ngisasenkantolo kodwa lokhu nimi nami Zulu omnyama uthando lwami enginalo nenhlonipho engithanda ngayo bekani indlebe phansi ukuthi nginenkinga eyodwa lokho ku Facebook anginakho mina kanti kuthiwa kuyapostwa kulezi kuyapostwa kube ngiyazenzela hey ngangixoxa nani zonke izinsuku ngiyakuvala njalo Zondi Mancenzi oke wakhuluma kabi ngami ngoba angazi ngithukelani zengane ziyangithuka izingane angisho umuntu ukhuluma into ayithandayo lapha kuma Facebook ngithukelani yazi mina ngihlonishwa nayitsheketshe itsheketshe liqhamuka liyangikhothamela mina itsheketshe manje lochashaza umuntu nje Zulu omnyama asibe munye ngoba isihlalo engihlezi kuso simele ubunye nokuthula lesi sihlalo sikhandwe ngegazi nalesi sizwe siyayazi impilo bengasisi-ke thina empini siyakwazi ukungalala emakhaya sihlale ey'ntabeni abangasisi lapha asikho isidingo salokho Zulu omnyama namhlanje kunento lekuthiwa youth likaMentshisi ngiyalivala namhlanje uthi likaMentshisi lolodwa nje bashisa izwe lonke leSouth Africa uthi likaMentshisi ngiyalivala malifuna ukulwa anoza nocela umnikezi wempilo qala impi ephakwe yisilo iyanqoba impi ephakwe ngabantwana iyehlulwa nanti ishiyana ujinini lo ephaka la ukuthi naseniyaphe eshiyana lana bhaqabulwa khona abantwana base beshiselwa yigazi bathi hayi so ngoba ayizoshawa khona ukuthi